Uba nogesi anginawo. Anogesi awunawo. Anginawo ugesi nayiphela amastove mntanami emva kwakho. Namanzi awekho nokho la kuwo. Into umbona nje kwathutha nje ngiyisalukazi yabo. Nayinto engiyisebenzisa yilistove. Gesi anginawo. Sesiphela amastove. Ngiqonde favors mangiholile ngibuye no 5 liter. Khandlela nanti, khansi ikhandlela. Mangiphuma fela ngilicishe. Ubukuwa kwalo ukubhubha kwami. Ngihamba noMadlani lo nongilethele lana gogo. Yebo. Wathi angizobheka isimo ohlala ngaphansi kwaso. Sesinganani isikhathi uhlala la mama? Awema udadewethu wahlala ngo-1982 washona kwase kuhlala mina-ke lana ngifuyela ngo-2006 eseshonile ngoba kuhlala udadewenu. Washona kwase kuhlala mina-ke. Ukwakhuluma nokhansela? Awahambisa yonke washona ngidilike ngale. Wathi angishuthe kwashutha abahambisa phela ngomalini izwi nje zobikela nje ehlobo. Lamabhadi engithutha ngamanzi aba empty. Ngibeke kuvuze nginambekela kuvuze ngala nginambekela kuvuze ngala. Futhi amandla ngisenawo ke mina. 72 awudlala phila 72 years. Hawu. Nje ubufresh kanje. 1953 mina. Hawu. Kodwa ngibathi ngoba November nje 54. So mhlambe indaba yendlu kunini ikhayela ukuthi bafanele bakuthola umxhaso. Ayi angazi kangaka ngoba ngidilikile ngabafika bazoshutha. Kwathiwa ngiphoth copy ngiyise enkhanseleni. Ngahamba ngaye eNtuzume enkhanseleni. Kwabuya usara azothi angiphoth copy inamba yami ID yonke into nenamba yendlu 2021. Ngakwenza ngakuhambisa. Kwaqina nje kanjalo. Kuze manje. Le ndlini uhlala nobani gogo? Ngihlala ngedwa ngoba ngiyazi ukuhlala nabazukulu bami la. Kuba ayisike isibindi right. Ngoba nithole umgodi nje. Abantu abami ngabe sebengene emgodini phela. Okay. Angeke ngikwazi nje ukuthi ngahlala nabo la. Okay, so mhlambe into oyidinga njengamanje ngokusheshsha yini oyidinga gogo? Wona umchaso. Nami ngife nje nginendawo yami. Ngangibhalisana ngaphatha kusabhasa koStenga. Dala ngavota sokuvota hamba obhasa la elokhuzeni la. Isekuyithi manje sekumqalibani kids. Yabona ya Martin West angaze ngise nguthole thaba sengizawuthola umhlaba wathiwa ngizothola iflat angibe ukuthi ngiyasebenza kulapha emsebenzini sengiyekile manje ngasebenza indawo ngabe sanomphela ukuzikhuluma indaba ze ID copy kanjani zama ID kanjani indaba yakho? babethi angifotha copy phela ngihambisa ama ID lapha kaSara. Okay. Kuze akumanje lokhuzeni kaHousing kuze wenamhlanje azibekhambisa aze bengitshele lutho futhi. So awazi ukuthi umki mhlawumbe kulayini kwilist awazi. Angazi noma ngimile nje sesithubeni. Ukhansela bokhuluma naye ubani ukhuluma naye umuntu okhuluma icommittee wa. Angazi hlala nekhansela ulo Usara. Sara wena Sara yena khansela. Uyena sathethe izinto siyisekusana. Usara hambise ekhanseleni. Okay. Kuba kwathi angisekhanseleni nakudilikile ngale. Sapota copper yonke udonga bashutha. Kase ngihambisa khona ke ekhanseleni. Kwathiwa ngifake lapha endlini ekhanseli kwabekwa lo sister kuzo namhlanje. Futhi aze wafika uZulu. Na washutha nje washutha wagcina kanjalo. Ngaze ngayisekelela mina ke ngemuva. Okay. Makuna imvula isimo seba njani nje la? Hayibo kuyanyiwe mfana mazobona. Lapha. Yabona la. Avule ukuthi cha ngibeka indishi. Khona eqhamuka lapha. Egodonga ithi Michaela. Kanje. Hayi ke la. Mayiqhamuka ngala. Iza yonke la. Njengoba ubona nje la. Mina ngifaka amatshe la ngicasha abantu. Kuwe konke lethi ixoba ngicela abantu bengifake lezixo. Yaba nje yashona phansi. Manje ngoba lendli izowa noma inini le. Noma yinini. Leli bini ngoba lo kuyaxeka la. Kuyaxeka nje la. Buka kuyaxeka. Amanzi angena la mayikhela. La iyangena. Hayi. Ngashutha nje lapha buka nje la uthi njani. Buka nje. Buka. Umoya ngoba kusebusika unjani amakhaza kulendle? Hayi, ngiyabhubha. Njengoba ngilala ngibhekele. Mase ngithatha ingubo ngizithi kanje. Sekungoma ngicela umfana ngivale ukuthi athi ngena lapha yakulesa sikhali. Ngoba iyaye idilike. Iyaye ngokudilika.
ngiyaqinisana mina konke la ngicela abafana bengifayele igxobo lokunginda ikhansela lutho buka nje kumachifechife kanjani abazukulu bavakashela bona ayibangivakashela bona kodwa ngeke ngize belale ngeke behlale indawo ubugebengu akwazi ukwehle uhlala wena phela khokho kunye nje ilanga ngeke ngihambile ngiye kwamazi bahambisela ukudla engapha ngicekeza bathathele ayinibhoda amafutha kwakuphela abathatha ngoba nogesi anginawo anginawo ugesi nayiphela amastofu mntanami emva kwakho namanzi awekho nokho la kuyo into mbona nje kwathutha nje ngiyisalukazi yabo nayinto engiyisebenzisayo listofu gesi anginawo sesiphela amastofu uparafini uthengaphi pho kulezi insuku zama ukuthengele i-favors ngithenga 5 litre nje ukuze ngiqonde i-favors mangiholile ngibuye no-5 litre khandlela nanti khanisa ikhandlela nanti ikhandlela nje ngilayithayo nanti hlale ngiwacuphile nje amakhandlela ma ngiphuma fana ngilicishe ubukuwa kwalo ukubhubha kwami nalapha silangu nje yabona njengoba ngenze kanje nanti buka yabona hayi ngilana-ke nje la kuyabhubha cisha amatshe nezinto la ngaphansi nenhlabathi ukuthi nje ngingathi vu ngilele angifuna ukuthembisa into eziningi engizokuthembisa kona ukuthi udaba lakho ngizolidlulisela phambili sizokulwela but into engikhathazayo ukuthi ngibona imizi emibili esayithini eyodwa ngempela lokho ngikhathazayo ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kube khona nina kube khona omunye umuzi yabona le ndlu nje le ngabila